Akazibone exolelo wayintombi yakhe ezama ukumbulala owesilisa, yamchathisa nge-acid iswasho, yamphuzisa yona ngenkani, yagcina imbunyela ngayo ibone ukuthi akafi, ucuka ubuso nomzimba. Nginibelele phinde futhi namukele kwichanel ehamba phambili le-Red Inkezo elamagama ngumphezantu uthi ungakhumalo bathi la sibona amagumede. Uma uthi usemuhle ngana kwethu sophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike bese ngilandela Facebook @Radio Inkezo ZA. Akazibone exolelwa intombi yakhe, yazama ukumbulala owesilisa, yamchathisa nge-acid iswasho, yamphuzisa yona ngenkani, yagcina imbunyela ngayo ibone ukuthi akafi, wabucuka ubuso kanjalo futhi nomzimba. Usho kanje umnumzane uPhakamani Sibiwe neminyaka engu-34 emva kokugojela ngamacala kaPrincess Lethiwe Mthimkhulu neminyaka engu-30. Inkantolo manje yaseverula imilahle uLethiwe ngecala ukuzama ukubulala nalokho ebiselula kaSibiya esehlakoleni senzeka ngo-April 13 kunyaka 2022 othongathe eThekwini. Uxolo alukho futhi asikaze sikhulume indaba yokuthi sengemxolele kwamanje. Uxolo lwakhe engilwamukelele kuyothatha isikhathi eside ukuthi ngidlule kulesi simo engisona njengamanje. Kuchaza uSibiya balo ukuthi njengamanje ugqigqa kodokotela uyahlinza ukuze-ke asizakale kuyona into emsiza kakhulu. Ufuna ukujeze uLethiwe ngamenza khona kanti uthe noma-ke angavalele ejele kulungile, sokuyoba inkantolo ebona isigwebo okuyisona esimfanele. Umalume kaSibiya umnumzane Mduduzi Mtshali uthe waphuma-ke ehlukumezekile esibhedlela Enkosi Albert Luthulu umezobona umshana wakhe owayelalise khona futhi ebolile. Uthe-ke bahlukumezekile futhi akanabo ubuntu, kodwa-ke obulwane uLethiwe ufanele isigebe esiqine kakhulu. Uveze ukuthi bahlangana nomndeni kaLethiwe ngoLwesihlanu ezocela uxolo ubulungisa wabongathola uPhakamani bokuthi athole plastic surgery futhi-ke alulekwe nangokwengqondo, abuyisele isithunzi abe umuntu. Uthe uma kwenzeka athola umsebenzi angamthembeli komunye umuntu. Kuchaza uMtshali uthe-ke bayathuka abantu uma bebona umshana wakhe. Uveze ukuthi inhloso yaLethiwe kwakuwukuthi abulale uSibiya futhi afele endlini yakhe kube sengathi ubeyedwa izichathi. Manje usalele ehlatshwayo ethe-ke izogweba uLethiwe ngoDisemba 11. Ummeli kaLethiwe umnumzane Denver Ready umcela ukuthi akangagwetshwa izolo, isizathu kube ukuthi unezingane ezibili ezisencane nokuthi kusamele kwenziwe imbiko osonhlalakahle nomnyango wezokuhluleliswa kwezibili. Ngeledlule uLethiwe watshela inkantolo ukuthi uSibiya wayemhlukumeza futhi emshaya ngokuthi ngosuku lwesihlakela umgilo wajikijela yena kuqala nge-acid, wazivikela ngokuthi-ke ayiphindiselele ngokumshisa. Ushaye umgqinqa mphothwe izolo wavuma icala waxolisa kuSibiya wathi wayefuna ukumbulala elekelela umnumzane Moses Jobo ogcwele izikalo. Njengamanje agcina ukumbona kwenzeka isigameko. uLethiwe uthe-ke wayehlala noJobo endlini eyodwa efletini futhi-ke ngebona abangani, kodwa-ke bahlanganyela irenti yayimba iqolo. Uthe icala ebeliphika ngoba esaba ukuboshwa eshiya ingane yakhe esencane. Kuvele ukuthi enye-ke izingane ekhuluma ngazo ineminyaka ekhulele futhi wadeda sisadlula kudala isigameko. Uthe-ke sebeyikhuluma noSibiya futhi usemxolele kuyinto ehlekisula inkantolo. Uvumele ukuthi wathi uyazisola ngesenzo asenze egatshwe intukuthelo ehlose ukumbulala uSibiya. Enye into uthathe imvumise icala ubufakazi obuqanda ikhanda obebumcindezela. Imantshi ithe-ke igculisekile futhi ayembukela ubufakazi obuthulwe umbuso uholwe ngumshushisi umnumzane Ntuthuko Mngadi.